Khula kini. Emini phuma phuma nephuma abafana basemandeni iy'nyanga ivuma mina. Ngalesazi umsebenzi namhlanje njengomadoda amakhulu ngiyanibiza abafana bami. Wazani ngobuningi benu kuqanani la ngikhona. Biza nje umsebenzi omkhulu. Umsebenzi enganibizela wona kubuso. Sami. Sami. Namhlanje ngiyahamba nosebenza. Yothomela indoda nayithatha nalapha ekhaya iyadliwa. Sifuna igazi lendoda. Sifuna igazi lendoda yomadoda. Hambani wenza umsebenzi wenu. Umsebenzi kanimisa la wona kulo muzi. Hayi. Sifuna igazi, sifuna igazi, kudingeka igazi. Kwamele singalali sengitholile igazi namhlanje. Amadoda nosebenza umsebenzi sengibizela wona la ekhaya. Indoda ke noyilanda namhlanje. Indoda kaSibiya. Kuyaphela manje ukubiya bayo. Kuyaphela ngani noyilanda namhlanje. Sizolala kulo muzi wala ekhaya. Sifuna igazi layo. Oh, Sibiya. Bathi ngaqina bafethu. Ho ho ho. Ubhekephi? Angazi ngomfundisi wami. Hey mfethu, hey ngisaphuma ukuyophanda lapha ethi ngiyobhusha mfethu. Hey, hey ngiyazamazama mfethu. Hey, kumele ngiphande phela nami. Awuzuyibone zangapha koSibiya ngapha. Hey, mengicabanga ngathi ibheke ngale entabeni. Hey, Oya. hey angazi kodwa mfethu, kodwa mengicabanga uzoyithola. Eh phela kusaphephile nala ndaweni. Mfowethu ayisaphephile. Hey, ngagcina la mfethu kuthakathwa mfethu. Khona mfethu isangoma mfethu, angisazi isangoma noma yini esihlala ngale phezulu. Kuthiwa sinamakhovu ababili. Uyangatshela ngalona. Hey, mfethu ugadi muhambe ehlathini. Hey, ugadi. Okay ndoda. Hey, Nakho. Iyobonana sibili. Iyobonana.